Sanibonani la kubanjwa uphakama nibingelelo sifundo. Umthandeni usemangaza abantu abaningi azomangaza i-security ebhange lapho khona ebonakala ebhange ekhipha isamba semali esingazi ukuthi besithathaphi, okuletheke ukukhuluma okukhulu kubalandeli bamaskandi ukuthi ngabe uyithathaphi le mali engaka. Uzoyibonela nje nawe mbukeli wethu le mali emangaza abantu, nami ngimangazile mbukeli wethu. Ngokubuka kwakho mbukeli wethu, ngabe ucabanga ukuthi uyithathephi umthandeni imali engaka? Ibingeke bemtransfele ngebhenk ezeyiphathe ngaboplastic ezoyifaka ebhange. Ngicela nje usho umbono wakho nje ngalolu daba ukuthi ngabe uyithathephi le mali. Ngicela nje ungakhohlwa ukulike nokukhomenta ngaphansi ku-comment section nokusubscribe. Ngiyabonga. Hamba lo mbele 3. Hayi so 2. 2. Hayi mana sele 3 ngal. Hayi no. Amazi. Wanafunzi amazi lanzo. Zimtumize. Zimtumize. Uyazi ukuthi thina insizwe thina amazulu asinaba body guide asina security asina nothing. Yo video siyenza nje ngalokho. Yeah. Sebumsiza wethu nokuthi sakhasha. Sebe. Alright. Kale. Sikhatha point. Cut. Ngantulu. Sabato si parla non è